Besambalwa encwadini yabaseKorinte, yizwi lenkosi encwadini yabaseKorinte besibili, chapter number 4, verse number 7, no verse number 8, no verse number 9. Ncwadi yabaseKorinte besibili, chapter number 4, verse number 7, 8, and 9. 2 Corinthians chapter number 4, verse number 7 to verse number 9. Izwi lenkosi ke lifundeka kanjena. Kepha lengcebo sinayo ezitsheni zebumba, ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngobukaNkulunkulu, bungabi ngokuvela kithi. Siyacindezelwa nxa zonke, kodwa asinyinyekile. Siyaxakeka, kodwa asidikibali. Siyazingelwa, kodwa asidelwa. Siwiswa phansi, kodwa kasibhujiswa. Ngithanda isihlokwana salendaba namhlanje. Umpostoli Paul mayebhalela ibandla laseKorinte unikeza nje isihlokwana abavamisa ukuthi abanye bathi isihloko esibhalwe ngamagama amnyama. Uthi umpostoli Paul amandla avela evangelini ayaqinisa ezinhluphekweni nasezingozini. Amandla avela evangelini ayaqinisa ezinhluphekweni nasezingozini. Namhlanje uNkulunkulu ubeke lento kiba siyikhulume nawe mbukeli wami ekhaya othandekayo, athi kukhona amandla avela evangelini, endilamandla avela evangelini yiwo kuphela aqinisayo ezinhluphekweni, hayi nje ezinhluphekweni kuphela kodwa nasezingozini. Amandla avelayo evangelini. Sokhuluma ngamandla avela evangelini lokuthi lamandla atholakala evangelini likaKristu Jesu esimkhonzayo yiwo kuphela aqinisayo ezinhluphekweni, aqinisa nasezingozini. Isizathu esenza ukuthi nakulo 21 days sizongena oshukini lika-9 kodwa sisashumayela uJesu yena yedwa obethelwe esiphambanweni. Kungalesi sizathu esithi kunamandla avela evangelini, enilamandla avela evangelini awagcinwa ngokushunyayelwa kuphela kodwa ayaqinisana ezinhluphekweni kanye nasezingozini. La umhlaba wonke ugcwele ukwesaba, la umhlaba wonke ugcwele ukuthuthumela, la umhlaba wonke ushayisana ngamakhanda kulesi sikhathi esibhekene naso, kodwa ngizomemezela amandla avela evangelini okuyiwona amandla aqinisayo, okuyiwona amandla anikezana isibindi nethemba. Amandla avela evangelini ayaqinisana ezinhluphekweni. Ngizothi kuwe ekhaya la ukhona, ngamanye amagama wonke umuntu unenhlupheko yakhe. Singakayibheki inhlupheko yezwe lakithi eSouth Africa, singakayibheki inhlupheko uhulumeni abhekene naye ngezwe laseSouth Africa, kodwa wonke umuntu unenhlupheko yakhe. Wonke umuntu unobungozi bakhe. Angiyazi inhlupheko wena odlula kuyona mntana sekhaya lapha ekhaya, kodwa umuntu nomuntu unenhlupheko adlula kuyona. Omunye inhlupheko yokugula emzimbeni, omunye inhlupheko yokweswela empilweni yakhe, omunye inhlupheko yokungabi nalutho, omunye inhlupheko yokushiywa izihlobo zakhe, omunye inhlupheko yokuvukelwa abantu ababathembileyo, omunye inhlupheko yokungasebenzi, omunye inhlupheko yabantwana bakhe, omunye inhlupheko esemshadweni wakhe. Kodwa kukhona amandla aqinisayo avela evangelini, aqinisana enhluphekweni, aqinisana nasebungozini. Amandla evangeli likaJesu Kristu. Uthi umpostoli Paul mawufunda
encwadini yamaRoma chapter number 1 verse number 16, chapter number 1 verse number 16 wakhona uthi ngoba anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu okusindiswa. Uthi levangeli esiliphethe asinamahloni ngalo ngoba linamandla, lingamandla kaThixo okusindisa kube insindiso kuloyo naloyo okholwayo. Kunamandla avele evangelini aqinisayo. Yikho umpostoli Paul ethi anginawo amahloni ngevangeli. I'm not ashamed of the gospel of Christ because it is power, lingamandla kulabo abasindiswayo, kulo nayilowo okholwayo egameni kaJesu. Kunamandla avele evangelini. Ngimthanda encwadini yamaKorinte esibili chapter 4 verse number 3 athi kepha uma ivangeli lethu lifihlakele, uthi lifihlakele kwabalahlwayo okukubona uNkulunkulu wakulelizwe uphuphuthekisa ingqondo yabo ukuze kungasi kubo ukuba babone ukhanya kwevangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu. Lento esishumayelayo ingubula kwabanye, lento esishumayelayo ivangeli lethu lifihlakele kubo. Uthi malifuhlakele yingoba uNkulunkulu walelizwe ayilo esimkhonzayo uphuphuthekisa ingqondo yabo ukuze bangaboni ukhanya kwevangeli. Uthi uJohn 6 verse 63 athi it is the spirit who gives life and the flesh profits nothing. Uthi the word that I speak to you are the spirit and are the life. Namanye amagama umoya ophilisayo. Uthi ivangeli izwi engishumayeze lona lingumoya, izwi engishumayeze lona lingamandla ngoba khona amandla aqinisayo avela evangelini. Zingaba khona ezinye zezinto kodwa khona amandla avela evangelini. Athi uma isefunda ke uverse number 7 wehla naye ebesethi kepha lengcebo sinayo kodwa iseyitsheni zobumba. Isihlokwana esingaphezulu sithi kunamandla avele evangelini aqinisa enhluphekweni, aqinisa ezingozini. Ebesethi ke mayisebhala lengcebo sinayo nethi nje kuphela iseyitsheni zebumba, iseyitsheni zebumba, iseyitsheni zebumba. Ukuze ubukhulu bamandla obukhulu bukaNkulunkulu obungokaNkulunkulu bungabi ngobuvela kithi. Lengcebo yena ikhona iseyitsheni zebumba kodwa manje njengoba iseyitsheni zebumba yenzela ukuthi ubukhulu bamandla bobukhulu bukaNkulunkulu kungaveli ube ngathithi ngobethu kodwa kube ngobakhe. Ngimthanda uverse number 8 sezoya emthandazweni athi siyacindezelwa nxa sonke, athi kodwa sinyinyekile, athi we are pressed down on every side by troubles. Namanye amagama izinkinga ziyasicindezela, izinkinga esidlula kuzo ziyasicindezela, inhlupheko esidlula kuyo iyasicindezela, ukugula esidlula kukho kuyasicindezela, ukweswela esedlula kukho kuyasicindezela, izimo zonke ongadlula kuzo usuku nosuku ziyasicindezela. Abesethi kodwa noma we are pressed on every side by troubles, athi but we are not crushed. Kuze kube manje asinyinyekile. Angazi ucindezelwe yini, angazi ukuthi udlula ngaphansi kwakho, angazi ukuthi ubhekene nani. South Africa ibhekene ne-coronavirus enyakazisha umhlaba wonke. Kwavalwa izikole, kwavalwa amabhizinisi, kwalimala umnotho, savalelwe ezindlini ngoba khona into ebhekene nayo. Kodwa uthi umpostoli Pawuli noma sicindezelwe nxa zonke uthi kodwa sinyinyekile. Namanye amagama mayethi asinyekile uthi we are not broken, asephuliwe, asilimele noma sicindezelwa ngoba kunamandla avele evangelini aqinisayo. Athi siyaqakeka, athi
Siyaxakeka kodwa asidikibani. Oh lakatha sharabasa. We are perplexed, but we do not give up, but we do not quit. Ngizoshintsha umntana sekhaya yokuthi exakekeni kwakho kodwa ungaquit. Ekuxakekeni kwakho ungagive up. Ekuxakekeni kwakho kungabi mnyama empilweni yakho ngoba kunamandla avele evangelini aqinisana ezinhluphekweni, aqinisana nasezingozini. Uthi siyaxakeka, sixakekile eNingizimu Afrika, sixakekile emakhaya, sixakekile emphakathini, sixakekile endaweni esikuzona, kodwa uthi exakekeni kwethu asidikibali. Exakekeni kwethu we don't give up. Exakekeni kwethu we do not quit. Into esenza singaquit, into esenza singadikibali ukuthi kunamandla avela evangelini aqinisayo ekuxakekeni nasezingozini. Noma kukhona ubungozi kodwa into esiqinisayo siqiniswa amandla avela evangelini. Athi umpostoli Paul ngelinye ilanga maye khuluma athi anginawo amahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu. Into esenza singabi nawo amahloni ukuthi lento esiphethe ingamandla kaNkulunkulu. Ngibabonile amadoda ayephethe ivangeli angene etilongweni amdumisa phakathi lithi usila benophole bamdumisa besetilongweni. Yini eyenza bamdumise na? Baqiniswa amandla evangeli. Yini eyenza bamdumise beboshiwe? Amandla evangeli. Yini eyenza balimemezele levangeli noma besetilongweni? Amandla aqinisayo atholakala evangelini. Ngizothi kuwena ntambama sengathi nawe lamandla evangeli, lamandla kaJesu, lamandla aphilayo, lamandla apheleleyo, lamandla anqobayo asesiphambanweni angakusiza nawe aqinise enhluphekweni. Uthi noma sikakeka kodwa sidikibali. Uthi ohlabela noma siyahlushwa, noma sizingelwa, uthi kodwa liyeza ilanga lethu. Uthi liyeza ilanga lethu. Noma sikakeka, sikakekile bazalwane, sikakekile bafowethu nodadewethu. Izwe lonke likakekile, umhlaba wonke ukakekile, kodwa bedingakala amandla aqinisayo, amandla avela evangelini. Yini eyenza ukuthi usuku nosuku sibe kanye nawe njalo nga5:30 ukuletha amandla evangeli, amandla aqinisayo. Lamandla azoqinisa ukwakho ngoba leli ivangeli likaJesu alilinyithwa u4 walls weindonga zamasonto, kodwa leli ivangeli ithenye indoda Nkosi noma ungafikanga wena physically. Uthi kodwa shono ngezwi ngoba izwi lakho ngiyalethemba ukuthi lingashuka la ukhona liye liyofika kwami liphilisa umntanami ogulayo. Ukhona amandla evangeli. Lamandla evangeli awavinjelwa, lamandla evangeli awabambeki, lamandla leli ivangeli likaJesu awamishwa, lamandla evangeli likaJesu awanqotshwa. Ulivala la liphunyuke la, ulivale la liphunyuke la, ulivale la liphunyuke la. Amandla evangeli likaJesu Kristu. Athi verse number 9, siyasingelwa athi kodwa asidele. We are handed down, but God never abandons us. Siyasingelwa uthi kodwa sidelwa. Ngithanda le phrase yokugcina athi siwishwa phansi, athi kodwa sibhujishwa. Ngithanda le version ethi we are knocked down. Mandala bashataka. We are knocked down. Uthi but we get up again and keep going. We are knocked down. Ngamanyamashi zikhona izimo ayifikayo zisinoke down, ebesethi but we get up again, but we rise again, but siyaphinda sivuke futhi. Noma sishayeka kodwa siyavuka. Athi obhalayo olungileyo uwakasikhombisa ebesevuka kasishagalombili. Namanye amagama zizofika izinto
ezokunoka down, but get up again. Uzovuka futhi. Ngimemezela into sesiyemthandazweni nje. Zikhona izinto ezikushayile ku personal life, zikushayile ku social life, zikushayile ku family life, zakushaya emsebenzini, zakushaya emphakathini, zakushaya financially, zakushaya in all angles of life. But amandla avela evangelini athi noma sewushayekile, you shall get up again. South Africa, you shall get up again. People of God, you shall get up again. Oh, everybody in that family, in that house, in that church, in that province, in that nation, you shall get up again. Uzovuka futhi. Uzovuka futhi. Amandla avela evangelini athi we are knocked down, but we get up and we get going. Masivuka, asivuki sime la besishayeke khona, kodwa masivuka sivuka bese siyaqhubeka nohambo. Kwathi angithi lo hambo luzoqhubeka, kwathi angithi lo hambo luzoqhubeka, kwathi angithi kukhona okusengenzeka, lolu hambo lusazoqhubeka, ngoba leli ivangeli lombuso liyoshunyela izweni zonke anje kuba kufika umhla kuphela. We are not down, but we shall get up and keep moving. We were knocked down by coronavirus, but we shall get up again. We are knocked down financially, but we shall get up again. We are knocked down by the lockdown, but we shall get up again. We are knocked down. We are knocked down financially, but we shall get up again. We are knocked down by different things in our lives, but we shall get up again. This is the hope. Elivela evangelini, amandla aqinisayo avela evangelini athi noma bewungashayeka kodwa uzophakama futhi. Siwiswa phansi kodwa siphinde sivuke futhi. Siwiswa phansi kodwa siphinde siphakame futhi. Siwiswa phansi kodwa sibhujiswe. Angazi ukuthi yini ekushayile empilweni yakho, angazi ukuthi unokwe yini. Abanye banokhekile yokuthi kulesi sikhathi sika 21 days bahleze emakhaya, akho salary ezongena, baxakekile bazokwenza njani. Abanye akuna grocery ezongena ekhaya, abanye abazi bathatheni bahlanganise nabo. Ngizothi umntana sekhaya amandla aqinisayo avele evangelini athi after this you shall get up again. After this situation, you shall rise again. After this moment, you shall rise again. Emva kwalesi simo uzophakama nawe. Ngimemezela ukuphakama, sekwenzekile konke uzophakama, sewukhalile uzophakama, sewuhluphekile uzophakama, washoda ngezinto oshoda ngazo uzophakama. Kwenzeka konke lithi iBhayibheli emva kaZamcolo, uNowa waba umlimi, kwake kwafika uZamcolo wabhubhisa bonke abantu emhlabeni, kwasala uNowa yedwa. But after the flood, the Bible says Noah became a farmer. After this situation, you are going to become something. After your pain, you are going to be something. After your loss, you are going to be something. After your challenges, you are going to be something. Usoba yinto ongakazi ube yona, ngoba noma si knock down kodwa izulu lenze isethembiso sokuthi nawe uzophakama, nawe uzovuka. You shall rise again. You shall rise again. You shall get up again. Basheshe bahleka kanti inkosi kuzwile. You shall rise again. Basheshe banwrite off kanti inkosi ikubhekile. You shall rise again. Basheshe bafaka full stop kanti inkosi izoqala isentence elisha. You shall rise again. Oh, the Lord is about to start a new sentence in your life. Bakustripe off. But ayikho indaba yakho, kodwa ngizothi after the knockdown you shall get up. You shall rise. You shall rise. I say you shall rise. I say you shall rise. I say you shall get up.
I say you shall